Siyathokoza Ehlosini. Sesiphinde sibheke umdawu, idlozi lomdawu. Sithi umdawu ukhuluma in reverse, angithi. Umdawu-ke bahleze ngisho idlozi elidinga umuntu oyivumelayo ingqondo yakhe ukuthi isabalake, meaning oyivumelayo ingqondo yakhe ukuthi ayicabange. Yabona leyo nto, angatsheli ukuthi uyazi or uyawu-understand umdawu. Ngeke u-understand umdawu, yabona, kodwa uyawufunda kancane kancane. Okay, usuyak-understand lokho kusasa. Ungasho okay lokho sengiyakwazi or ngikwazi kuhamba kanje, kusho kusasa kuzohamba ngale ndlela ezikade kuhamba ngayo izolo. Cha, ilo phutho esilenzayo. Umdawu, angithi sesithi siyawazi igama umdawu, ngeke uwazi, kodwa uyawufunda ngokuthi uvumele ingqondo yakho ayisabalake, ayicabange. Yayibona leyo nto. Uma ungayenzi leyo nto kusho ukuthi uyawuphikisa. Ngisho ukuthi into oyibonile ukuthi yenzeka kanje izolo ngoba iveza umdawu, kusasa uthi no, yabona, siyenza kanje namhlanje. Uvumele, yeke indaba yayizolo, seyidlulile, yeke indaba yayizolo, bheka leya namhlanje, bheka leya kusasa. Nabona, so makithi ukhuluma in reverse, yabo lokho okubonayo, lokho okushoyo, mhlawumbe oku-understand-ayo wena, nangithi ku-right, akunankinga. I-foundation-ke message le, ngithi i-foundation yale message, ama-message behind le nto oyi-understand-ayo, ukuthi mhlawumbe kuna-message awu-10, awu-20 noma awu-5 behind lokhu wena oku-understand-ayo. So ingqondo yakho uma isabalaka, angithi imingqondo yakho icabanga, chaza ukuthini, kusho ukuthi kufanele ubheke ukuthi kahle kahle uthini, ulalele ukuthi kahle kahle uthini. Yabo leyo nto. Yes, lokho okutholile okuyi-1 okuyi-2 ku-right, ku-correct, akunankinga, angithi. Kodwa inkinga iqala ukuthi ingqondo yakho uma soyivala-ke manje ungasafundi icabange, wena automatically ulwa nomdawu, ulwa nengqondo yakho. Yabona, le nto ofuna ukuyiveza behind le message or lama message soyayivala ukuthi soyi-understand-ile i-message soyayazi. No, awenzi kanjalo umdawu. Kufanele ingqondo yakho hlezi isabalaka, hlezi ufunda, hlezi ufunda. Yabona, usebenza kanjalo. So ungashintsha umdawu, ngithi ngabe iphupho, ngabe u-understand, kodwa yazi ukuthi i-stronger message behind kule nto le osuke wena uyi-understand ayipheleli lapho. Yabo, ingqondo yakho ayi-expande, ingqondo yakho ayicabange. Yabo, ingqondo yakho ayivuleke ukuthi okay, kukhona okunye okunganezeka, kukhona okunye, nayibona leyo nto, engakuzwa kule message. Ayiphelele le message, kahle kahle ifuna ukuthini, kahle kahle ithini le message. Angithi ungathi hayi ngoba sengizwile-ke manje sekuphelile. Yilapho-ke esilimala khona, yilapho esilimala khona. Umdawu into yawo ayizi straight, angithi iza in reverse. Lokho osuke ukuzwile, lokho osuke ukubonile, lokho osuke utshelwe kona kuningi phakathi. Just i-foundation leyo nto, leyo message, leyo phupho, angithi okujulile lokho okuphakathi kuleyo message leyo. Isadinga ukuhlaziywa, angithi isadinga ukuhlolwa, isadinga ukubhekisiswa, isabalake, ivuleleke. Ngoba umdawu izihlangene, yabona, ibhola. That time uthi hayi sengiyazi, angithi uyayi-squeeze more ukuthi ibhola uyayiqinisa, ukuthi uqinisa ingqondo yakho ukuthi ayibethenze, angithi. Kanti that time ukuthi wena ingqondo yakho uyayenza ukuthi uyayeka ukuthi icabange, angithi expande, uchaza ukuthini, le nto eyibhola i-message uyenza isabalaka. Okay, uyak-understand lokho. Okay, 1 minute later, 1 hour later, 5 hours later, so thola okunye kule message. Oh, le message iyaqhubeka, yabona, ayiphelele la, ayigcini la. Yabona leyo nto. So yileyo nto esibulala kumdawu, ngithi ukhuluma in reverse. Yabona leyo nto, le nto osukuyizwa, osukuyiphupho, osokuboniswa yona iza in reverse, angithi, ngoba yini i-foundation. Kodwa uma uzodiga deep kuyona seyaqala-ke manje, seyaqonda-ke manje, ngithi step by step. Umdawu ngeke uwazi, kodwa yini ebalekile uyawufunda ukuthi ingqondo yakho isabalaka. Ukhula kanjalo kumdawu ngoba yini uhambisana nomthwebulo. Umthwebulo ngeke ufeyisane nawo face to face khona ukwazi ukuthi ufunde or unqobe, angithi. Cha, asenze kanjalo. So that time uthi ingqondo yakho uyayifeyisa, angithi, face to face la ngeke ufunde khona. Kodwa umiyeke ukuthi ayigijime, isabalake, ucabange, kunezeke phezu kwalokho okubonayo, ilana-ke oqala khona-ke ukufunda kakhulu. Ngiyabonga kakhulu.